Kunjani mfowethu amahlobo? Cha ndoda, ngithi angisebenzise inamba yakho la ngoba iyona namba engiyitholile. Ngicela ungidlulisele le message kubafowenu enisebenza nabo nonke ukuthi yonke into la iBay, Mr D, Uber Eats, Take a Lot, yonke leyo nto leyo kanye nani ngoLesibili, yonke leyo nto leyo kusuka manje njalo makuphela inyanga isithuthuthu nesithuthuthu noma imoto nemoto ngifuna 100 kuyona kusuka manje. Ungisizeke ungidonsele bona ngendlela abantu bakho singakubangi lokho engikushoyo. Uma kukhona othi ufuna ukungazi ungitshele ngizofika lapho ngonkululeko kaMkhize ngizofika mina lapho. Noma uma nenamba yami ungitshele ngizomnika inamba yami. ngoLesibili ekuseni yonke imoto sonke isithuthuthu ngizocela 100 rand kusona. Cela mfethu ungisizeke ungidlulisele kubafowenu labe nisebenza nabo wonke ukuthi ngisho njalo.